Phaya eGolgotha yavulwa indlela yebo ngegazelo phayo senzelwa ikhaya phaya eGolgotha yavulwa indlela yebo ngegazelo phayo thina senzelwa ikhaya phaya eGolgotha yavulwa indlela yavulwa indlela ngegazelo phayo senzelwe phaya eGolgotha phaya eGolgotha yavulwa yavuleka egazi likaJesu elophayo
Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Ake sifunde ke incwadi kaTimotheo oqala isahluko sesibili isithupha oqala. And okay, mase silifundile socela ubaba uNjomane azothandazela abasemagunyeni. 1 Timothy chapter 2. I exhort therefore that first of all supplications, prayers, intercessions, and giving of thanks be made for all men, for kings and for all that are in authority, that we may lead a quiet and peaceable life in all godliness and honesty. For this is good and acceptable in the sight of God our Savior,
who will have all men to be saved and to come unto the knowledge of the truth. For there is one God and one mediator between God and man, the man Christ Jesus, who gave himself a ransom for all, to be testified in due times. Sizosukuma sithi Africa back to God. Ubaba Njomane azosithandazela. Africa back to God. We are singing. Africa back to God. We are singing. We are singing. We are bringing Africa back to God. Africa back to God. We are singing. Africa back to God. We are singing. We are singing. We are bringing Africa back to God. Baba wethu ingcwele emini yasekuseni sisebukhoneni bakho sizokotha wena. Uthi uDavide umhlaba ungokaJehova ngokugcwala kwawo nabakhileyo ezweni lonke. Baba wethu ingcwele sisondela kuwe. Sizothi baba wethu omhle sikhulekela ukuthula emhlabeni wonke jikelele. Baba wethu ingcwele singakaqali lokho silethe izibongo kuwe ngokuthokoziswa amazwi baba wethu ingcwele umbiko wokuthi kukhona ingxoxo eziqhubekayo zokuthula eMiddle East empini yakwaIsrael lapho kwavela khona insindiso yethu nePalestine. Baba wethu ingcwele siyakhuleka uNkulunkulu umnini mandla wonke ukuthi nempi ekhona emhlabeni wonke okhona baba wethu ingcwele phakathi kweRussia neUkraine igcine isiphelile. Akuphele nokubukana ngeziqu zamehlo phakathi kweUSA, United States of America kanye neVenezuela ngoba baba wethu ingcwele zonke lezi ikhondla mayinyakaziseka nezwe lethu esakhe kulo liyanyakaziseka ngokwezempi kwezokuphepha nakwezomnotho. Baba wethu ingcwele siyakhuleka uNkulunkulu umnini mandla wonke sikhulekela iAfrika yonke yonkani wonke amazwe akhona izwekazi lethu laseAfrika. Njengoba sikhuluma baba wethu ingcwele ngevision yethu sithi lethi ivangeli lisuka from Cape to Cairo. Sithi ngaleyo ndlela baba wethu ingcwele all must be propagated by the mighty Holy Spirit. Siyakhuleka baba wethu ingcwele ezweni lakithi eSouth Africa. Sikhulekela umongameli wethu umnumzana Cyril Ramaphosa kanye necabinet lakhe nohulumeni wonke okhona national. Sikhulekele baba wethu ingcwele nama province onke ethu awu9 baba wethu ingcwele kanye nondunankulu bakhona. Singakhohlwa kwiprovince esikuyona kwaZulu Natal eholwa undunankulu umnumzana uThami Ntuli. Sikhuleke baba wethu ingcwele ebuholini bezohulumeni basekhaya ama district onke akhona baba wethu ingcwele kanye nama local authorities baba wethu ingcwele. Sikhulekela bonke ubukhosi obukhona amakhosi akhona baba wethu ingcwele nokuphatha kwezwe ukuze kube nokuthula emphakathini abayiholayo. Siyabukhulekela nobuholi bethu baba wethu ingcwele nobukhosi bombuso wethu wakwaZulu baba wethu ingcwele. Sikhulekela isilo nomsindo ukuthi uthule endlunkulu ukuze baba wethu ingcwele sibe nokuthula ezweni lakithi lakwaZulu nakweZululand yonke esakhele kuyona. Baba wethu ingcwele singakhohlwa ukukhulekela ibandla lethu esikukhonza ngaphansi kwalo. Sikhulekela ngokunjalo nobuholi obusuka emazingeni aphansi buze beyoshaya emazingeni aphezulu ku national executive. uNkulunkulu umnini mandla wonke ngoba uwe owabeka yonke lembuso ekhona, uwe owabeka bonke laba bantu abakhona ezikhundleni. Yonke imbuso imiswe uwena, yonke futhi iyowa ngokwentando yakho. Baba wethu ingcwele zithi zonke lezi ibongo
kanye nakho konke lokhu kunxusa sikuletha kwelihle igama lomfulu wethu Jesu. Amen. Ake sifunde ke incwadi yamakhosi okuqala isahloko 22 verse 34. Kepha umuntu othile wansala umtsalo wakhe ngokungazelele nje. Wayihlaba inkosi yakwa-Israyeli enhlanganisweni yebhantshi lensimbi. Yathi kumshayeli, phenduka ungikhiphe empini ngokuba ngikhutshaziwe. Amen. Phenduka ungikhiphe empini ngokuba ngikhutshaziwe. Ngikhutshaziwe. Yeah. Then a soldier in the distance pulled back as far as he could on his bow and shot an arrow into the air. The arrow happened to hit the king of Israel in a small hole where his armor was fastened together. King Ahab said to his chariot driver, I have been hit. Turn the chariot around and take me off the battlefield. Angizoshumayela ngalelizwi kodwa kuyafika kimi ukuthi sedlule kulo ukuthi uma sikhonza uNkulunkulu sisempini usathane akafuni simkhonze uNkulunkulu. From time to time uthumela imicibisholo ukusikhinyabeza endleleni. Inkinga ke ibala umuntu mayesehlatshiwe umcibisholo aqhubeke as if akahlatshwanga. Umuntu mayeselimele aqhubeke as if everything is normal. Amen. Amen. Ukuhlatshwa is more or less normal because Satan ulwa nathi imihla ngemihla. Kodwa lenkosi yenza ukuhlakanipha isihlatshiwe umcibisho le yathi hey, I cannot continue to be in the battle. Take me off. Angikwazi ukuqhubeka nempi kaJehova sengilimele. Umuntu olimele akaqhubeki nento zikaJehova. Ubuyele eceleni alungise indaba yakhe. Hallelujah. Kuyingozi ukuthi usulimele uqhubeke ngathi akonakele lutho because uyawucwilisa umkhumbi kaJehova. Hallelujah. We are expecting miracles to happen in this place, but uma kukhona umuntu olimele wangathi sengilimele. Of late abazalwane bafuna uzumbamba umbambo oqotsheni. Kuyima ethu hayi ngempela ngilimele. Umthetho wethu njengabazalwane uma ulimele uba bold enough ukuthi bazalwane ngilimele. Umuntu obikayo uthi ulimele uyalungiseka. Kanti oyifihlayo akalungiseki. Hallelujah. Basambonga uNkulunkulu ngoba khona lelizwi elikuMikha 7 verse 8. Ungifundele futhi lona. Mikha 7 verse 8. Ungathokozi ngami sitha sami ngokuba uma ngiwile ngiyakuvuka. Lapho ngihlezi ebumnyameni uJehova uzakuba ngukhanya kwami. Amen. Rejoice not against me, O mine enemy. When I fall, I shall arise. When I sit in darkness, Jehovah will be a light unto me. Uma umuntu elimele indaba yakhe ayiphelele kulimaleni. Akalala abheke phezulu. Ngoba uthi umprofeti uMikha lapha ungajabuli sitha sami ngoba nakho ngilimele ngoba nakho ngiwile ngoba ngizovuka. Amen. Kuyavukwa. Awuhlala ubhabhalase nje ekulimaleni. Hallelujah. Uzothi usabhabhalasile kanjalo abuye uJesu. Kuhle ukuthi noma wawulimele noma washo noma ungashongo kodwa ungagcini ubhabhalasile. Arise. Hallelujah. Ngoba noma usemnyameni Jehovah will be a light unto you. Vuka bese khanyeni. Hallelujah.
ngalamazwi sibonga indlalela abazalwane ukuthi siyambonga uNkulunkulu ngokuthi bisibe nomzalwane wethu wahamba wahlaseleka walimala kodwa kwafika kuyena enhlizweni ukuthi athi ungajabuli sitha sami. Haleluya. Ungajabuli sitha sami noma ngiwile kodwa ngizovuka. Ufikile ke lo mzalwane wathi hayi ngizoreport ukuthi ngiyavuka. I want to serve the Lord. Hallelujah. Ngizomcela ke lo mzalwane dadewethu Sine wakwaNtshangase eze phambili azofakazela into engishoyo ukuthi angimkhulumeli yini. Yebo Nkosi ngiza kuwe ngidaluleko angizwiswe mangizwi Senguwe Jesu sesuliwe Ngiyabingelela bazalwane egameni kaJesu. Amen bazalwane. Iqiniso lisho ukuthi ngiye ngaphambuka endleleni ngalimala. Amen bazalwane. Ngaze ngathola umntwana kwathi isikhathi eside ngahlala ekhaya ngingakhonzi. Ngabona bazalwane ukuthi ayi ukukhonza kumnandi. Ngagcina sengiyamfundisa ngayosho ukuthi ngiyayibuyisela enkosini. Amen. Ngoba lithi izwi ku Isaiah 55:6 mfuneni uJehova esanokufunyana nimbize eseseduze. Amen. Manje ngiyabonga nabazalwane bebengifonela babengangibona enkonzweni abanye befika ekhaya bangishiye nezwi abanye bengikhulekela. Amen. Manje bazalwane ngizoconfirm umfundisi akusho ukuthi sengisibuyisele enkosini and I'll be fully committed ekukhonzeni uNkulunkulu kanye nasekukhonzeni ibandla. Amen. Hallelujah. Ima kanjalo la ibandla lizothandaza. Bongele enkosini lithi iBhayibheli umaluso omuhle uyazishiya izimvu ezo99 alandele ne1 elahlekile. Kubuya kwayo izulu limi ngezinyawo. Asisokome sikhuleke. Singenze lutho baba wethu namandla onke siyabonga Nkosi ngalomphefumulo. Haleluya. Siyabonga uNkulunkulu bani Nkosi obengamlanda ngaphandle kwakho usekhona phakathi kwebandla baba wethu namandla. Siyabonga uNkulunkulu wethu oyingcwele impela sayisizimvu ezingenamelusi kodwa ngoJesu baba wethu osithengele ubuNkulunkulu usekhona ngenxa yegazi likaJesu baba wethu ongcwele. Mqinise ke Nkosi umkhulise ekukwazini wena imihla ngemihla baba wethu namandla. Umsuse emandleni umfake kwamanye amandla baba wethu ongcwele. Siyabonga Nkosi ukuthi izulu liyathokoza baba wethu ngomphefumulo ozibuyisele enkosini baba wethu namandla. Siyabonga ke Nkosi lenkonzo enkulu yokuzihlambulula phambi kwebandla baba wethu ongcwele okuyisayini yokumesaba uNkulunkulu. Siyabonga uNkulunkulu. Haleluya. Siyabonga. Haleluya. Siyabonga Jesu umsebenzi wakho omkhulu omangalisayo. Ngekho noyedwa ongazincoma kodwa Nkosi uJesu namandla baba wethu ongcwele umenza ukuthi Nkosi azibone ukuthi wonile phambi kwakho naphambi kwebandla baba wethu ongcwele.
Baba kusokwenza okwethu kuba Nkosi simthandazele simphakamise izandla uNkulunkulu wethu ongcwele agijime njengenkonzi Baba wethu onamandla. Siyabonga ke Jesu usisa Nkosi Baba wethu ongcwele ibandla lakho lonke egameni lika Jesu. Amen. Ithi kelegeqe, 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 kelegeqe. Hallelujah. Akakhawule kuma elder on behalf of the church. As a sign siyakwamkela. Kubeka ufakaze. Lithi isilenkosi ophunyulile enkembeni akabaleke ngabe sebheke emuva. Ungabisabheka ke mntanami emuva. Amen. Siyambonga uNkulunkulu ke. Namhlanje ngifisa ukukhuluma ngamandla asegameni lika Jesu. Lesifundo sami sama keys to successful year ngizoqhubeka naso mbayi. Manje namhlanje ngifisa ukuthi preach and teach. Sizofunda incwadi yezenzo chapter 3 verse 1 to 6. Uma liphela eqeda ukufunda bese ningiqalela ukuthi liphakanyisiwe leli gama emhlabeni nasezulwini. Ngoba at times we underestimate amandla segameni lika Jesu. Engifuna ukukhuluma ngawo namhlanje. Izenzo 3 verse 1 to 6. OPetru noJohane bakhuphukela ethempelini ngehora lokukhuleka eleshagalolunye. Kwase kulethwa indoda ethile eyisishosha kwasesiswini sikanina. Abeyibeka imihla ngemihla ngasemnyango wethempeli othiwa omuhle ukuba icele ukwabela izipho kwabangenayo ethempelini. Kwathi ukuba abone oPetru noJohane beza ungena ethempelini wacela ukwabelwa isipho. Amen. Kobe verse 6 lo. Kepha verse 4. Kepha uPetru wamqolozela kanye noJohane wathi sibheke. Wayesebabheka ethemba ukuba amukele utho kubo. Kodwa uPetru wathi isiliva negolide anginalo. Kepha lokho enginakho ngikupha khona egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha hamba. Amen. Amen. Liphakanyisiwe. Liphakanyisiwe ezulwini nasemhlabeni nangaphansi komhlaba. Liphakanyisiwe. Senkosi ethu Jesu
sengathi ungasembulela nasekuseni ukuphakanyiswa kwegama lakho emhlabeni ezulwini nangaphansi komhlaba. Sisize ngezwi lakho manje egameni lika Jesu Kristu inkosi yethu. Amen. Uma ningakwazi ungicimela lamalight lawo ukuze lento bayibone nangemuva ngoba ngifuna uba brief. Fanele siphume ngo-12 kodwa ngenxa uqoda to manje cishe sophuma ngo-quarter past 12 bekuyinkonzo enkulu especially lawa. Now ngifisa sikhulume wasucisha konke manje. Ngifisa sikhulume ngamandla yasegameni lika Jesu. Isikhathi esiningi sekwenze njani lapho mntanami? Isikhathi esiningi we underestimate amandla asegameni lika Jesu. Ivesi loqala lithi ke abazalwane laba babe iyothandaza ngehora lokuthandaza ngoba uma sizwa understanda amandla asegameni lika Jesu fanele sibe ngabazalwane abathandazayo. Labazalwane laba babene organized specified terms of prayer. Babethandaza bahlangana nalomuntu nje bayemthandazweni. Amen. Uma sifuna ubona amandla kaJesu namandla asegameni lika Jesu fanele sizidedicate emthandazweni. iTestament incwadi yezenzo igcwele imisebenzi yamandla eyenziwa ngabafundi nabapostoli but amandla abo ayisukela ukuthi baya emthandazweni. Igama lenkosi malibonga. Ngenxa yokuthi babethandaza lithi izwi labo izwi lithi ngaleli langa this particular day bathi beya emthandazweni they were captured. Babambeka bathi bengena baba captured ngalomuntu ohleli eminyango wethempeli. Lo muntu wayehlala insuku zonke lithi iBhayibheli wakujwayele ukuthi ahlale nje eminyango bafe bambeke. But this day lithi iBhayibheli they were captured babambeka amehlo ambheka ngelinyiso because when we are praying amehlo ethu kamoya ayavuleka. Hallelujah. Sibona izinto la uNkulunkulu efuna ukusebenzisa khona. Awuyiboni kwenye indawo uyibona usemthandazweni. Kunyanzelekile ukuthi sibe abantu umthandazo uze sibone izinto uNkulunkulu afuna simenze zona. Number 3, lo muntu wayebekwa la kanti nibenenze njalo lapho. Wayebekwa la esangweni zonke insuku bangene bathandaza. Hallelujah. Labazalwane bebeza naye babefike bamshiye bangene bona bathandaza. Bafike bambeke kuphi? Bona bangena phakathi. Okusho ukuthi lo Jesu abamkhonza lapha lo uNkulunkulu abamkhonza ethempelini abamethemba ukuthi angamphilisa lo muntu. They have the nerve ukumthatha lo muntu bamshiye bangene kwi-presence kaNkulunkulu onamandla onke onamandla ukumsindisa lo muntu kodwa bamshiya ngaphandle bangena ngaphakathi. Ngifuna ukukhuluma ngepower in the name of Jesus. So labazalwane laba babekholwa uJesu but they did not believe in the power of Jesus. Singaba khona la sigcwale kodwa singakholwa ukuthi amandla asegameni lika Jesu angazenza lezi zinto ezibonakala zimpossible.
Amen. Simfake eboxini uJesu, amandla kaJesu siwafake eboxini. Siyamkalela ukuthi he can do this, he can do that, he cannot do that. Njengalabazalwane bayifike bashiya inkinga ngaphandle, bona bethi hawu mkhulu uJesu, kodwa ababona ukuthi lo Jesu abamkhonza bethi mkhulu angayisolve le nkinga esesangweni. Banamandla ukumthatha nje bamshiye, abanawo amandla, abanayo insight, abanayo ingqondo yokuthi asimngenise phakathi kwipresence kamandla kaJesu. Hallelujah. Ngifisa bazalwane sibuke nje amandla. Siyasebenza. Sibuke amandla kaJesu. They placed him kwi-entrance. Bona bangene phakathi. Bamkhonza uNkulunkulu, bangethembi ukuthi angamphilisa lo muntu. Lack of faith. Lack of faith. Asibe ne-faith bazalwane. Hallelujah. Asibe nani. 2026 we must be people of faith. Asingamfake eboxini uNkulunkulu wethu. Asi understand ukuthi uJesu namandla asegameni lika Jesu makhulu kangakanani. Number 5. Lo mzalwane lo lento yami iphinde ijamele. Lo mzalwane lo waye funa usizo lwesikhashana lohlala ngaphandle. Ufuna imali. Akazi ukuthi la ngaphakathi njoba inesemnyango. La ngaphakathi kukhona usizo olupheleleyo. Hallelujah. Kungenzeka ukuthi nakhona la endlini bakhona abayemabe kuJesu babheka usizo lesikhashana, abangakaze bamthola uJesu ofika alethe impendulo epheleleyo. Hallelujah. Ukhona into zesikhashana usizakale kudlule, but uJesu amandla asegameni lika Jesu apermanent. Asisiza kuloko kuphila nalokho kuzayo. Gama lenkosi malibonga. Verse 4 uthi uPeter noJohn wathi sibheke. Hallelujah. Ngikhuluma ngabantu bene confidence ngamandla asegameni lika Jesu. Bayibona iproblem ila phambi kwabo. Bayibona incane kunamandla asegameni lika Jesu. Ngenxa ye confidence. Oh, I want to boost your confidence in the name of Jesus. Sibe ngamakholo asangena asanganiswa amandla asegameni lika Jesu. Hallelujah. Ngesibindi abanaso sakulaza igama lika Jesu linamandla, but hey, you problem, look at us. Hallelujah. Ngifuna nawe ukhona namhlanje la onenkinga, tell your problem, look at me, because I know the name of Jesus. I know the power in the name of Jesus. Your problem, look at me. Ungadlaleli kibo inkinga. Angiyena mina ngiyona ingane. Angidlali nengane. Look at me. Because in me there is a name of Jesus. Enginamandla, engine assurance nayo ukuthi ufohla njengamanzi amaningi. There's nothing that stops him. Once we call the name of Jesus, when I call the name of Jesus, no one can stand before me. No more says no one can stand before me when I call the name of Jesus. But I want to boost your faith in the name of Jesus. Amen. He looked at them. He gave them attention.
Uma uzosizakala mhlobo wami. When the Bible tells you ukuthi uJesu egameni lika Jesu khona amandla kusolve wonke ama problem, give attention to that statement. I'm not just preaching, I'm teaching. I'm telling you ukuthi there is power in the name of Jesus, and believe it and pay attention to that statement. Igama lika Jesu liphakanyisiwe emagameni onke emhlabeni ngaphansi komhlaba nangaphezulu ezulwini, ayikho indawo la livimbeka khona. The name of Jesus. uPeter abuyele emuva. Because lo baba lona noma ubaba kwakubaba noma umama ngaso, he paid attention to what Peter and John were saying. Ngoba wayejwayele ukuthi nje ngoba ehleli lapha acela bavele bamnike. No one had ever challenged him. Could pay attention to us because we have something better than money. But on this day, but what are the confidence ka Peter no John amandleni asegameni lika Jesu bathi sibheke, and fortunately naye lo muntu ohluphekile, he responded positively. He paid attention wababheka ngesikhathi babheka bembheka begcwele amandla asegameni lika Jesu, amandla egama lika Jesu ancibikilisa ukufa okusemzimbeni wakhe, ngoba ngaphakathi kuka Peter no John there is power in the name of Jesus. Do you know that that same name of Jesus is in you? The same name of Jesus, the same Jesus who was in Peter, who was in John, is the same Jesus who is in you right now. You can say to your problem, "Yay, problem, away with me," in the name of Jesus. And wazi kahle ukuthi igama lika Jesu linamandla kangakanani emhlabeni ngaphansi komhlaba nasezulwini. Peter said, "Look at us." Okay. Then indaba milapha. Peter said, "I don't have any silver or gold, but I do have something else I can give you. By the power of Jesus Christ from Nazareth, stand up and walk." Hallelujah. Oh my God. Anginakho okuningi, but ikhona into enginayo. Ngigama lika Jesu. I may not have money, I may not have education, I may not have even a big house, anginamoto enkulu, anginagama, ngidumile, but I have something. Hallelujah. I have the name of Jesus in me. Hallelujah. Bazalwane, if singaye kusonto silithatha izwi laNkulunkulu njengoba linjalo. We have something, bazalwane. We have the name of Jesus. We have Jesus in us. Thina singoqhamuka vinjelwa. Singena la kwangenwa khona. Siphuma sekuthiwa kuphunywa la. Because of the name of Jesus. Hallelujah. Impilo yethu is different. Noma singafola sonke kwa Checkers na Shoprite silandelane nabantu kodwa sifani nabo, because we know the power of in the name of Jesus. Hallelujah. I read a story recently. Umfundisi ubhale ukuthi khona umzalwane owaboshwa.
ezweni elingaphandle South Africa. La sasebenza khona indaba isigwebo sentambo. Lo mzalwane uboshwa ngemistake. Kuthiwa ubulela umuntu ungeyena mbulele. Wahluleka uprove enkantolo ukuthi akuyena mbulele. Kuthe sekusele 3 hours ahengwe. Ihlobo sakhe sayeso enkonzweni. Sayolubika lolu daba. Kuthi khona isihlobo sami esengazange simbulala umuntu namhlanje uyahengwa cela umthandazo. Athi umfundisi uzothandaza egameni lika Jesu. Athi umfundisi nebandla bathi Lord. Umfundisi akasho umthandazo awusho ukuthi mkhiphe lwamuntu ekulengisweni. Uthi lo wathandaza umthandazo ukuthi let justice be done. Wathi amen. Bahlukana. Sekusele 1 hour ahengwe lo muntu. Kufika ucingo ekhulwini zasenkantolo. Athi umuntu ngiyacela ningamhengi lo muntu. Kuthiwe why? I'm the one who killed the person in nithubulawe lo muntu. Cutting a long story short, kwathi ukuthi beme bangabe besambulala. Kwathi ukuthi baphenye lo muntu lo ofonile ukuthi uye wambulala. Uma bethi yindaba wenze le conviction, yindaba confess kanjena. Uthi nama content incindezelayo nje ukuthi akungafi umuntu innocent ngiyimina engcolile. Yini amandla asegameni lika Jesu. Miracles do happen even today. Hallelujah. And ngeke sifunde ngayo emaphepheni, ngeke sifunde ngayo ma TV. Amandla egama lika Jesu ufanele asebenze lapha phakathi wethu bazalwane. Hallelujah. Here, because it is the same Jesus who's everywhere. Ngiyala bazalwane, ngeke siye Nigeria sofuna amandla. Amandla khona la. Asegameni lika Jesu. We have power in the name of Jesus. Right here, sisolundi, siselokishini. But asinakho okuningi sinalo igama lika Jesu. We'll open doors avalekile ngegama lika Jesu. Sizovala amasango kaSathane avulekile ngokomthetho ngegama lika Jesu. Abantwana bethu abangasindiswanga bazosindiswa ngegama lika Jesu. Abangenayo imisebenzi bazoyithola ngegama lika Jesu. Ngeke siye Nigeria bazalwane. Ngeke. No, ngeke siye. Ekhona la asinakho okuningi but ukhona esinakho. Sinakho. Sinalo igama lika Jesu. Hallelujah. Uthi Paul here, because of this also God highly exalted him, uJesu, and gave him a name above every name. Lord Jesus, it is igama lakhe linamandla. Even God himself gave him a name above all names. My God, only if we can believe the word of God. Go to God himself gave uJesu igama elinamandla ngaphezu kwawo wonke amagama. Lo ngakithi ingakethi mkhulu ongakithi unalowo sezweni. Hallelujah. Uthi ke that at the name of Jesus every knee shall bow, of heavenly ones and earthly ones and ones under the earth. Noma ngaba amadimoni asemathuneni ayilesabi igama lika Jesu. In fact, they say at the shout of the word Jesus, demons tremble. Ayatatazela. Igama lika Jesu liselisatshwe laziwa amadimoni more than laziwa yithi uJesu engaphakathi wethu. Hallelujah. You know what into silibulalayo thina siyifaka la indaba yamandla kaJesu. Kanti ayifuni ukufakwa engqondweni, ifakwa la. Ihamba ngefaith in the power amandla asegameni lika Jesu. Then Peter took the man's right hand and lifted him up. Immediately
his feet and legs became strong. uPeter uthi isiliva negolide anginalo. Enginakho ngizokunika khona. Ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha sukuma. Uthi sukuma uhambe. Akagcinanga lapho lisi wasembamba ngesandla. Hallelujah. Wamdonsa. Eh? Akamshiyanga ehleli. Ethi nje ngegama lika Jesu sukuma. Wayehleli mthetho wakhlala baba. Wayehleli. Eseshithi ngegama lika Jesu, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha ngithi sukuma wamdonsa. Ukhuthaza ifaith yakhe. Hallelujah. Ngiyabonga baba, ngiyabonga. Thina abantu abaningi basindiswayo banela ngapha umsandla sibashonisa sekuphelile njalo. We don't encourage them. We don't boost their faith. Asibadonsi. Do you know khona abantu abasindisiwe la abayiphamisa izandla beza la bahleli la abasazi ukuthi basindisiwe manje. Ngoba kulekhisha pulling them up. Hallelujah. Ooh. I'm glad today I'll pull the hands of those who say, Lord, we come back to you. We want to believe in your name. Amandla akho makhulu. Impilo yakho uma uJesu engekho kuwe is useless. It is helpless. You need this power. This power ebusa emhlabeni. Ibuse ngaphansi komhlaba. Ibuse phezulu ezulwini. The power uyifica ikhona. Ikhona ipower yala emhlabeni, uyisebenza la emhlabeni phelela khona lapho. But this power in the name of Jesus, ayipheleli la. Ngisho nakwelizayo ikhona nangaphansi komhlaba amandla ayashukumisa. Ngifuna ukuvala. Hallelujah. Yeah. He jumped up, stood on his feet, and began to walk. Then, what did he do? Fundani bazalwane niyasazi isingisi. Enye inkinga esibanayo, umuntu esesizakele, he doesn't want to get into the temple. Uzamhla ethanda. Baba Mkhatsha, qala ngangiphatheka kabi. Ngifike ngishumayela uJesu ngimphakamisa uJesu, bese ngithi ubani umfunayo. Ungaqhamuke noyedwa. Zibe zikhona izona. Bese basengiqedela ukushumayela nti abagulayo beze phambili. Ukuthi vutu. Bafuna into temporary. Abayifuni into permanent. Lesiza umuntu ahamba indlela yonke azafike ngale. Kungenzeka nala ekseni nje as I'm going to close and pray. Kukhona abantu abawadingayo lamandla. Niyazi ukuthi lamandla asebenza endaweni eziningi. Asebenza impilo yakho nje. You become another person. Lithi iBhayibheli, when a man is in Christ, he is a new creature. Uba isidalwa esisha. He does not repair you. He makes you a new creature. Ube nalamandla. Hallelujah. Manje uthe Nkosi ngeza kuwe. He makes you a new creature. Lento ngifuna ukukhuluma ngayo vele iku next slide. Uthi ke uPeter, Jesus was whole and good, but you said you did not want him.
you told Pilate to give you a murderer instead of Jesus. Do you know ukuthi abantu abamdingayo uJesu, abantu abamdingayo njengoba uyamdinga nje nalamandla ewadinga, kodwa you prefer kuye enyangeni, uprefer ukuya emhlabeni yalingana, uprefer ukuya emampondweni uyofuna amandla. Nawo amandla asegameni likaJesu. Uyazi nawe kucontest kwehlulayo empilweni yakho nje, contest ungazifuni kwawena, ofuna ngathi awazi na ukuthi ungahlukana kanjani nazo, amandla ukuthi ungahlukana nazo lezi zinto awunawo. And don't even try ukuthi uhlukane nezinto before uzinikele. Fika nezinto zinjalo ngoba umuntu esikhuluma ngayo uJesu Kristu waseNazaretha unamandla yena ukukutransform ube ngomunye umuntu. Hallelujah. Yabona ke labaJuda badideka, baqolela ukukhishwa kukhululwe isoni, bayeke umuntu okufanele ngabe banamathela kuye uJesu. Nawe mhlobo wami namhlanje ekseni, I beg you in the name of Jesus, ungadeli uJesu, yona umuntu ozokusiza. And so you killed the one who gives life. uJesu lo unikeza ukuphila. I wanted to say uJesu usiza impilo yakho as a person, akusize emotionally, akusize socially, akusize everywhere. Ungahamba ukhuluma kodwa njengohlanya. He makes you to be sober in your mind, because ufotla njengamanzi wonke ama-areas empilo yakho. Don't fool yourself. Ungena Jesu usekuhluphekeni. They killed the one who gives life. Hallelujah. And God raised him. Utu Peter, we are the witnesses of that. Singofakazi ukuthi igama likaJesu linamandla. Singofakazi ukuthi igama likaJesu livula iminyango evaliwe. Singofakazi ukuthi igama likaJesu liyasindisa. Singofakazi ukuthi igama likaJesu liyaprotecta. Singofakazi bezinto zonke okutezitholakala emandleni asegameni likaJesu. That is why I want to invite you, mawukhona la endlini, thatha lamandla. Litige, faith in Jesus' name has healed this man standing before you. It is the faith that comes through believing in Jesus' name that has made the crippled man walk right in front of your eyes. Ukholwa egameni likaJesu. Mongazange usinikele kuJesu, I want to pray with you. Igama likaJesu liyaphilisa. Igama likaJesu uma ukholwa yilo noma ufa uyophila. Igama likaJesu lenza konke okungenzeki empilweni yakho kwenzeke. Hallelujah. Uthi ke uPeter, and now brothers, I know that you did it through ignorance, and it's also your rulers did. Uthi intenzo uthi nimphike uJesu nengamamkeli ngiyanidabukela torhwana. It was because you did not know. It was ignorance. Now angusole mhlobo wami. You did not know ukuthi uziphuthisela amandla angakanani kaJesu. Uyazi uma wamkela uJesu uyibuza ukuthi angangihlaleleni sonke lesikhathi. Ngendlela impilo ishintsha ngakhona. And now you must repent and turn back to God so that your sins will be removed. How? Base sikhulumela phansi. Asikhulumele phansi ningibheke nonke. Kahle kahle uhlala nezono zakho kuzibe nini? Uhlala wazi ukuthi nazi izono. Koze kube nini ngempela? Yozufe. Koze kube uJesu. Uhleli nezono. Kukhona indlela enamandla.
that your sins can be removed from you. And when they are removed, you become a new person altogether. How can you escape? How can you run away from the help that Jesus is bringing to you this morning? Hallelujah. Hallelujah. Get your sins removed. Repent. They made Peter and John stand before all the people. They asked them over and over, how did you make this crippled man well? What power did you use? By whose authority did you do? Babedidekile. Kwenzeke into engazange yenzeke emhlabeni. Abazi ukuthi lento yenzeke egameni lika Jesu ngenxa yamandla segameni lika Jesu. And the last slide. Peter, you want all of you and all the people of Israel to know that this man was made well by the power of Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. Power in the name of Jesus. Power to remove your sins. Power ukuhlanza unembeza wakho. Uhlale ukuthi bakhulunywa ngokufa uthuke. Ngoba wazi kahle ukuthi mawufa uzoyisikhokweni. Ngifuna ukuremove low conscious, guilty conscious. I want to hold your hand this morning as we pray. Amandla asegameni lika Jesu. Oh, no. Angivale ngale slide, khona le slide lesi. Shucks. Angisiyeqelesi. Kodwa lesi sikhuluma ngokuthi uJesu lo nemdelelayo. Ningafuni ukumamkela. He is important. Jesus is the stone that you builders thought was not important, but Jesus is very important in your life. But this stone has become the cornerstone. uJesu icornerstone empilo yakho. Okusho ukuthi uma engekho uJesu empilweni yakho, indlu yakho ingawa noma yini ngadilika noma noba icornerstone ayikho. But ubengifuna uvala ngaleli. Jesus is the only way. Ayangileke. Phela kwe ayikho enye insindiso ngomunye phela igama lika Jesu. The Jewish leaders understood that Peter and John had no special training or education, but they also saw that they were not afraid to speak. So the leaders were amazed. They also realized that Peter and John had been with Jesus. Esechazile uPeter ukuthi abaphilisanga ngemfundo, abaphilisanga ngokuhlakanipha, abamphilisanga ngantoni, bamphilise ngamandla segameni lika Jesu. Bamangala ngoba babazi ukuthi vele uPeter noJohn akuzona izifundiswa, abanagama, abanalutho, kodwa bakwazile ukwenza umangaliso. Hallelujah. Asezokhuluma ngalokho kunye. Angikhulume ngalokho bese ngiyathandaza. Akudingi uzube negama. Akudingi uzube mncane. Akudingi uzube mdala. All what you need is to give your life to Jesus. Izwe lizobona ukuthi ushintshile. You have been with Jesus. Akudingi akufundelwa kusindiswa. Uphakamisa isandla sakho uthi ngemamukela uJesu. Hallelujah. They had no special training, but because of the power in the name of Jesus. Akudingi uzobe umfundisi uzophilisa abantu. Akudingi ube umfundisi ukuze ukhiphe amadimoni kubantu. Only if you have faith in Jesus. Wazi ukuthi noma ungenakho okuningi, but ukhona unakho naligama lika Jesu. But right now sizosukuma sithandaze. Ngithandaze nabantu abathi Nkosi ngiza kuwe. Ngiyawadinga lamandla. My God.
Ngifuna ukulisebenzisa nami leli gama lika Jesu. Selokhu ngizwa ngaye ngiyamthanda uJesu kodwa I've never given my life to Jesus. Mhlambe futhi ukhona omunye othi ngake ngamamkela kodwa ngahamba ngaphuma endleleni namhlanje I want to be restored ngamandla asegameni lika Jesu. Emthandazweni wami ngithandaza nabazalwane abasho njalo sokume thandaza. Yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalule konke kwa mangizwiswe kuwe Jesu sisuliwe Nkosi wizono sam yebo Nkosi yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalule konke mangizwiswe kuwe Jesu sisuliwe wizono oh yebo Nkosi yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalule mangizwiswe kuwe Jesu sisuliwe sengiyathandaza ukhona engathandaza naye ekseni othi yebo nami ngiyawadinga lamandla aphamisa isandla sakhe sokudla ngiyayibona isandla ngiyayibona uNkulunkulu ubona inhliziyo khona osho njalo aphamisa isandla sakhe. Precious God, God bless you there, God bless you there. Ukhona omunye osho njalo inkosi ikubusise lapha ngemuva phamisa kakhulu ungesehlisi phamisa isandla sakho kakhulu uyawadinga lamandla. Hallelujah. Bazalwane bami niphamisa izandla zani phambili ngithandazele bathedeleni beze phambili sibathandazele. Oh yebo zani phambili niphamisa izandla lapha ngemuva. Ushers help there. Gitalu lego mangizwiswe kuwe Jesu zisuliwe wizono oh yebo Nkosi yebo Nkosi ngiza kuwe ngidalule mangizwiswe kuwe Jesu sesuliwe ngocela ama-ushers asondele sisazothandaza sicela bamkhanyile azobathandazela labantwana. Nkosi ngiza counselors njalo nize phambili ngidalule konke mangizwiswe kuwe Jesu sesuliwe Zothandaza nami udoshe igama lakho uthi mina sibanibani usho igama lakho mina ngiyakwemukela namhlanje njengenkosi nomsindisi ngiyayinikezela impilo yami yonke kuwe
kusukela namhlanje sengumntwana kaNkulunkulu sengisidisiwe Baba wethu engcwele egameni lomfelo wethu Jesu Kristu Naba Jesus bese ku bakwamukele namhlanje usuyinkosi empilweni yabo bahole ngomsa wakho ngunaphakade touch them isandla sakhe sinamandla Jesus abese uguquko namhlanje bephuma kule ndawo besafika emakhaya bethandaza bethi siyabonga namhlanje ukuthi ungenile empilweni sethu bathina Nkosi ngabe khona yedwa kulaba abawuphinde bahlehla Jesus namhlanje batholile ukuphila okukhulu phakathi batholile amandla amangalisayo ngegameni lenkosi uJesu the most powerful name that they have received. Thank you, Jesus. Sibanikela esandleni sakho njengebandla. Hallelujah. Keep them. Hallelujah. Siyabonga baba. Ukuthi izimpilo zabo namhlanje iguqukile. They have taken one step forward. Bahole wena Nkosi wasindlela until eternity. Izulu libingenya. Ukubona iphefumulo engakisa ku. Father, we thank you. We have been so wonderful. Let your name be blessed. Let your name be glorified. Holy, let your name be lifted. Father, we thank you. Hallelujah. Konke singiyazela kuwena. Kwelihle igama lomfelo wethu Jesu Kristu. Amen. Angizwiswe mangizwi. Ngena lapha na soqhawula bese ngena lapha leli kamelo lelana igama lika Jesu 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 Siyabonga ke bazalwane mhlawumbe ke singakahlukani asimemezele ukuthi ijob esenzile ibe ka Saturday ibe u681 rand 681 rand kuyacelakala ke ukuthi Sunday school othisha bonke baka Sunday school bathi ukusala masiqeda nje la inkonzweni bazohlangana singaphakama ke sivale bangcwele sicele ubaba uNzimase azosivalela inkonzo Nkosi kinibusise amen. Yebo Nkosi